Bese sike sathinta-ke ukuthi uhulumeni uyini, usuka kwigama lesiLatin gubernare, okusho ukuthi to control ingqondo yomuntu. Umenzi yena ukusho ukuthi i-mind, okusho ukuthi nje igama lethi government nje mawulichaza ngokwesichaza amazwi umsuka walo, ngoba vele thina sifundile samabhinca sazi isingisi, lisho nje ukuthi ulawula ingqondo. Ngiyadlula-ke nje la ingane zakwethu, besike sakhuluma nje ngaphambilini kakhulu siwuchaza ugovernment ukuthi uyini, kodwa-ke kuyahlobana nalesi slide engiphuma kusona lesi esithi ngokwendalo, ngokudalwa kwethu umdali sonke lasinikezwe ilungelo elifanayo lokuphila namandla alinganayo. Kodwa-ke lamandla ethu thina esezivele sawathatha nje sawathi didli kuhulumeni, sathi hayi uhulumeni silawule thina ingqondo zethu asikwazi ukuyisebenzisa, sikontrolele zona-ke ngoba thina nje sizahluleki. Into esesifunda nje ilonto susinunusele ngayo, wathi iyona into okufanele sibe nayo kuyimali nemisebenzi, nokuthola imisebenzi epermanent kuwe uhulumeni wethu ozosinikeza uphezalo. Kusho thina abantu njengoba siphila la. Kodwa as-understand ukuthi into esinukeziwe umveli kuqala owasakhayo ukuthi unelungelo lokuthi njengoba ula emhlabeni uzikhethela ukwenza into ehambisana nomthetho wendalo, futhi engabenzi ububi komunye ophilayo noma kokunye okuphilayo, ngabe indalo, imvelo, izihlahla kanye izilwane. Thina sathi-ke hayi siyayicima yonke leyo nto, sinikeza uhulumeni wethu ozosebenza ngobudlova bakhe, aphikisane nomthetho wendalo, futhi yonke into akayenzayo eyenza ukubulala noma ukwenza ubungozi kwabanye nakwezinye izinto eziphilayo. Ithina la besenze lokho. Siyawuchaza kuhulumeni, ngizongena kwesinye slide ngizothi nje qapu uze bese ukuthi uhulumeni wethu lo esinaye uyihahamselana negama i-jurisdiction, okusho ukuthi lokhu okushiwo umthetho kule ndawo. I-jurisdiction yaka metro neyaku local municipality kuyenzeka ukuthi ingafani ngoba umthetho wakule ndawo uthi kuyahamselana-ke lokho, ukuqonde futhi ukubambe. Uphinde futhi ugovernment ne-jurisdiction wakhe uhambiselane ne-authority. Lokho-ke nje ukukholelwa kwe-authority yinto enzima kakhulu ngempela kubantu, ngoba iningi labantu nje liyakholelwa ekutheni ukuthi kukhona nje abantu abathize abanikezwa amandla adlulele. Uma nje uwumuntu okholelwa kwe-authority noma ukholelwa ukuthi ukhona abantu okufanele ukuthi bakubambe ngobhongwane ukuze wena uthobele lowo mthetho abawubekile, khona okhangahambi kahle engqondweni yakho ngane yakwethu. Uhulumeni-ke lo uyahambiselana ne-authority. Njengoba niqhubeka-ke nikholelwa kwi-authority, ninikeza ingxenye nje yamadoda igebengu nje ukuthi bona bazoba wonkulunkulu bethu la emhlabeni through le jurisdiction yakho, ba-dictate ukuthi kule ndawo hayi nina fanele nilawulwe kanje, ngoba nina nesendaweni zasemakhaya hayi noko sizothi hayi anizukhokha nina ukuthi siuqoqa udoti. Vele udoti andingi uqoqelwa, nina niyakwazi ukuwushisela udoti, kodwa nina la eGoli ngoba nina niyasebenza ninemali, okusho ukuthi njengoba nje sisebenza la kuzofanele ukuthi nisikhokhele ukuthi-ke sininikeza amanzi, fanele nisikhokhele natural resource njalo leyo, fanele nisikhokhele ukuthi futhi abayipoisonayo abayifaka i-fluoride ukuze izothema ingqondo yakho ungakwazi ukucabanga. Yikho ningacasukile, yikho ingekho into enihluphayo ukuthi si-under mental slavery, yikho ningazi nanokuthi akufanele ukuthi unikeze legitimacy kwi-authority ngoba ayikho into ethiwa i-authority la emhlabeni. Ngesikhathi uqala u-obeya yonke le mithetho ebekiwe uhulumeni, uyisiduphuka nje somuntu ongazazi ukuthi ubani, ngoba uthatha wena amandla akho wanikeza omunye umuntu ngoba wena hayi mina angikwazi ukuzenzela lutho, ngidinga vele konke lokho ukunikeza uhulumeni. Kusho wena ngoba uyisithithithi. Kusayindaba endala yonke le, njengoba
siphethwe kwi-old world order. Ngaphambilini kwakukhona umuntu omkhulu umpriest kwakuyena onikezwe amandla ukuthi alawule abantu. Manje sesiyibiza nge-new world order, okusho ukuthi sekunikezwe lezi igebengu ekuthiwa uhulumeni, okuyizona ezinikezwe le authority ukuze zilawule iningi labantu. Lilawula abantu ke through izinto eziningi, through ama-healthcare systems, financial systems, banking systems, zonke lezi zinto esizisebenzisayo sabantu usuku nosuku. Konke lokho kusiholela kwislavery. Walawulwa ingqondo, njengoba ingqondo yakhe ilawula, wena usuyisigqila already, njengoba siyiqila namhlanje. Kuba impela ngempela nje engazi usimanje umuntu uthelwa ngezibonkolo ngendlela umuntu acasuke ngayo, ngoba lento iyaqhubeka. Abantu abezwe, ngisho singakhuluma kamnandi kanjani sithi hayi government is slavery, hayi we need to oppose uhulumeni. No, anizwa still. Yonke lento le abantu abayithobelayo abangafuni ukuyi-understand isiholele ekutheni sibe yiqelake. Ngizongena ke manje ekutheni yiziphi izinto ezisihlukanisayo, ngoba njengoba sabantu sihlukaniswe izinto ezimbili nje, njengoba wena uthi umile nje la kuleli economy ekulu ukuthi hayi ke impela olwazi bayolwabodwa ngempela thina nje siyaqhubeka nje siyabenefita thina kahulumeni, hayibo thina sinophezulu, thina nje sino JEPF nje, thina nje sizothola impesheni mase sesifa. Kodwa awazi wena ukuthi vele already usuyigobongo, njengoba wena uyitshela ukuthi uyaphila, uphila kamnandi, uyahola, wenza lokho nalokho, uyigobongo lo muntu. Ufile njengoba wena uyitshela ukuthi uyaphila nje, ufile. Futhi okumnandi ukuthi uyazazi nawe ukuthi kukhona lento eshodayo empilweni yakho, noma ngabe wena awuyazi ukuthi yini, ngoba njengoba usafida i-ego yakho, usanikeza i-authority abantu ongafanele ukuthi banikeze authority over impilo yakho, kusazohlezi kukhona lento othi hayi uyabona ke namhlanje impela nje ngizoyithola ke lento engiyifunayo. Ikhona lento umoya wakho ewulangazelelayo. Mhlawumbe uyicabanga ukuthi hayi mangahlala kule ndawo hayi ngizoyithola lento engiyifunayo, o mhlambe mangathandana nalomuntu impela ke hayi ngizoyithola ke lento engiyifunayo. Uyabona ke mangahamba ngiye holiday hayi ngizoyithola ke lento engiyifunayo. Mangabe mhlambe ngingashintsha iprovince hayi ngizoyithola lento engiyifunayo. Uthi hayi mhlambe mangahola kangconywana ngizoyithola lento engiyifunayo. Uthi hayi mhlambe mangahamba ngivele ngisindiswe ngiyosonta kulela sonto ngizoyithola lento engiyifunayo. Uthi noma hayi mangahamba mhlambe ke hayi angiyeke impela nje, noma angiyeke impela ngivele ngihlaba ogcina impela ngiyeke indaba yesonto ngiyayizoyithola lento engiyifunayo. Lento oyifunayo ikuwe ngaphakathi. Ngeke uzuyithole usana lama distractions onawo, ngeke uzuyithole usanele nkolelo onayo nama beliefs okhule ufundiswa wona, ngeke uzuyithole usa ignore ispirituality okuyinto okufanele ukuthi uyifundise yona wena, uyicathulise kancane kancane kancane. Ngeke uyithole ngokuhamba uyodla ema-restaurant athize, ngeke uyithole ngokuphuza utshwala obuthize, ngeke uyithole ngokugqoka impahla ezithize, ngeke uyithole ngosikhundla. Lento oyifunayo iyohlezi nje isho ukuthi mina khona lento eshodayo. Lento eshodayo ukuthi uyikhumbule ukuthi ubani. Lento eshodayo ukuthi uyeke ukubukela abanye abantu phansi. Lento eshodayo ilento ezodinga ukuthi utheme ego yakho, uyibulale ego yakho ukuze uzoyibona uhlobene kanjani with the whole. Lento oyifunayo uyoyithola mhlazane wathi uyabona manje ngivula inhliziyo yami, ngifuna ukuvuleleka kulolu lwazi, ngiyayeka ukujaja abantu, ngiyayeka ukuthi into ngomangayazi bese ngiyayihlaba ngiyayihlikiza. Mhlazane wavulela inhliziyo yakho wathi ngifuna ukuba nothando lwalento ekuthiwa spirituality, ila koqala khona kushintsha izinto zakho. Ayizoshintsha ngokuthi uphumile wayohlala kwenye indawo uzobe usasebenzisa yona leyo phone obuka kuyo lo TikTok, kodwa into yobishintshile iyobila enhlizweni yakho. Iyobila ngokushintsha kwakho inhliziyo yakho, uvulela ulwazi ukuthi lingene luhlale la. Mase hlele ulwazi la uzokwazi ukuthi amehla akho busuke ubulwembu lobo buvalile njengamanje.